amadoda iyaphela ngosonto kungaba njani ukuthi ke sivale mfundisi sivale ngesitayela sivale ngayo le ndaba yawo amadoda mfundisi. Yes baba, Nkosi yami. Yeah, but angikubingelele mfethu Rafula, ngikubingelele mfethu kakhulu nabalaleli. Ngibingelele na wonke amadoda mfethu sivala mfethu. Ngiyabingelela mfethu amadoda wonke ngaphandle kwamadoda i-country mfethu ifile mfethu. Mekufa amadoda i-country yafa. Mekulimala ingqondo yendoda i-country yafa. Mekulimala ingqondo yendoda ifamily iyafa. Mfethu yabona ukuthi kahle kahle mfethu into emisa ifamily mfethu akuzona ikhweba kakhulu zendoda kodwa ingqondo yendoda. Angicacisa mfethu lento. Ingqondo yendoda mfethu, but le ngqondo yendoda idinga ukusekwa. Yabo idinga ukusekwa mfethu. Ake siyilungise nje mfethu kafishane le izolo mfethu sikhulume kakhulu sathi ngathi ngise umntwana usho njalo uPaul uthe ngise umntwana ngenzisa okomntwana ngakhulumisa okomntwana ngacabangisa okomntwana then mase sengimdala I gave up childish ngamama singabushiya obuntwana yabona. That's a phase mfethu, that's a phase mfethu edlula kuyona. Sakhuluma sakhotha ngoAdam sathi uAdam akazange aqale emntwaneni, akazange aqale ayoba ifemale yabona kuba umuntu wesilisa kodwa uvele wasuka waqala ebudodeni. Uyabona lo nto uNkulunkulu uthe memakha wamphefumulela waba indoda. Yeah, ngoba uthe uNkulunkulu asenze indoda noma let's make a man. Asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Umuntu wayesefaka indoda phakathi lesibize ngoAdam. Uyabona lo nto. But ake sikhulume sithembe ethi izolo mfethu indoda mangabe umuntu wesifazana ake namhlanje sibathinta abesifazana ukuthi yini into emisa indoda, yini into esustain indoda. Izolo sikhulume kakhulu mfethu ngokuthi yini indoda, yini ubudoda. Yabona besakhuluma ngokuchaldisa, sakhuluma ngokushesha udube yonke lo nto yabo. Siwashayile amadoda izolo but ake sibhekeke sesiwashaye kangaka amadoda ukuthi yini lena emisa indoda. Yabo number 1 ubudoda mfethu lithi isizulu ubudoda bukhulelwe. That is true. Yabo ubudoda mfethu awubi indoda ngoba nakho usushadile, awubi indoda ngoba usuzela abantwana yabo. But ubudoda mfethu implant umuntu mfethu, ubudoda mfethu that is the implant ifana ne-chip lento umuntu uNkulunkulu into ayiplante kumuntu. Ubudoda mfethu ufana nobizo mfethu yabo, yinto mfethu efana nobizo kumuntu edevelopayo mfethu yabo, eyakheka umuntu. That is why sithe mfethu ukucabanga kwethu kuveza ubudoda bethu, ukukhuluma kwethu kuveza ubudoda bethu. Davide mfethu, uDavide bebukale umfana kanti uyindoda ehlane. Kubo bazi ukuthi umfana kanti ehlane mfethu ugcwalisa ubudoda uDavide. Ehlane mfethu uDavide mfethu ubulala amabhere, wenza umsebenzi ohlula amadoda, wenza umsebenzi wamadoda ehlane mfethu ubulala amabhere, ubulala ingonyama. Kwi-public uDavide kwavela ukuthi indoda kodwa ibukeke ingane, wabonakala ebulala uGoliath. Enza into efana ngabenziwa amadoda mfethu, hayi amadoda nje kodwa amadoda anehlakele. Uyabona uDavide bethu wayenobizo lobudoda, wagcwalisa ubudoda ngamama bethu ubudoda mfethu i-reasoning yethu, ukukhuluma kwethu, ukucabanga kwethu. Number 1 bethu asiminde bethu indoda ukuthi indoda mekuwayiphusha wangayiniki ithuba lokucabanga izokwenza imess. Ngicela uphindele wena mfundisi, what are you saying? Indoda mfethu mangayinika angithuba lokucabanga izokwenza imess. Into ezoyenza izokumesapha kodwa. Ake ngisiza abantu besifazana. Indoda mawukuthi khona into ehlangahlangene noma kukhona iphutha elenziwa indoda, inika ithuba lokuthi icabange indoda. Kwama ungayinika angithuba lokucabanga izokwenza into eyiphutha ngaphezulu kwephutha elenziwe, izokwenza into ezoziregreta ngayo. Maningi amadoda mfethu namhlanje ayiregreta awalitholanga ithuba lokucabanga. Kanti indoda mfethu before ithatha uaction iqale ekucabangeni. Into edala bengathi amadoda awashethe ukuthatha inqumo. Sibuza ukuthi hayibo wendoda wathula wabekezela isimo sinje, wabuka isimo kanti indoda isarizina mfethu, ayithuli ngoba ithuli kodwa ithuli ngoba isacabanga. Kodwa umuntu wesilisa isinqumo usithatha manje mfethu. Ukuba umuntu wesilisa noba indoda kufani mfethu. Uyabona indoda mfethu inehlazo, ayikho into enehlazo njengendoda. Uthini mfundisi?
angicacise phela ngithi ayikho into enehlazo njengendoda. Umuntu wesilisa ihlaza likho noma ngalenza libonakala ngoba vele kuthiwa umuntu wesilisa. Kodwa indoda mfowethu. Okay. Ihlazo lendoda likumuntu wesifazane noma lumkayo. Angicacise lento. Awuphinde mfundisi. Ihlazo lendoda likumuntu wesifazane. Kanjani mfundisi ngilahlekelile mfundisi. Umuntu wethu wazi ihlazo lendoda umuntu wesifazane. But ubula bomuntu wesifazane ukuthi aphume ayokhuluma ngehlazo lendoda. Ngoba bethi ihlazo lendoda libonakala public. Kodwa libonakala private. Munye umuntu obona ihlazo lendoda. Kodwa uma ufuna ukubulala indoda mfethu veza ihlazo layo. And number 2, indoda la iphumula khona. Iphumule emndenini wayo. Number 2, iphumula kumuntu wesifazane. Indawo yayo yokuphumula bethi indoda. Uma ufuna ukunyakaza indoda ukusheka indoda mfethu, hamba uyisheka emzini wayo. Uma ufuna ukusheka indoda mfethu, hamba uyisheka kumuntu wesifazane. Bukufaro mfethu la inyaswe khona. uNkulunkulu umbukile wambotha uyibhokolo, wambotha unenkani, wambotha unamandla. Wayeka amandla akhe kwipublic. Kodwa wamnyakazisa la ephumula khona. Uma ufuna ukubulala indoda mfethu, inyakase la ephumula khona. Ungazama mfethu ukungidestroya ngegama lami ngaphandle kwipublic. Ungazama ukungidestroya financial. Kodwa uma ungangidestroya la ngiphumula khona emzeni wami ungiqedile mfethu. Indoda ke sicacise mfethu. Indoda mfethu ifana nembewu. Indoda iyadinga ukumila mfethu. Be careful ukuthi uma umuntu wesifazane iba inhlabathi. Abantu besifazane abafuni kuba inhlabathi ezomilisa imbewu. Ngithe umuntu wesifazane babu umsisi. Ngamanye amazwi mo umsisi mfethu uyinhlabathi esiza lembewu kuba imile. Ngoba umuntu wesifazane bethi akanayo imbewu. Umuntu wesilisa onembewu. Manje imbewu mfethu ngeke izimile inhlabathi ingekho. That is why umuntu wesilisa edinga umuntu wesifazane. Kaphela ke uma umuntu wesifazane iba imbewu elungileyo umuntu wesilisa. Abantu besifazane bethi abafuni uba imbewu. You know what bethi ukuthi imbewu mfethu yenzeka imbewu mfethu iminyaniswe ukhula mfethu. Kodwa into emele uyenze bethi ukhatha ukhula mfethu. Kunokhula bethi okumele ugqibe enhlabathini. Into engamile enhlabathini iyayivundisa inhlabathi. Angiphinde ngicacise mfethu. Kuyenzeka mfethu sithatha ukhula sifake enhlabathini. Kubonakala ukhula libole enhlabathini bese inhlabathi iyavunda. Kunezinye izinto ezizokwenzeka zenziwe indoda. Kanti uNkulunkulu ukuthembile ngalowo maphutha endoda. Ukuthi wena uzoba ukhula lolo lendoda olizovundisa inhlabathi yakho ukuze kumile lendoda. Uyabona bethi iproblem yethu amadoda siwabulalile ngabe siwatshalile. Uma ufuna indoda imile bethi reneweke itshale izomila. Iba inhlabathi. Iba umuntu wesifazane ozoba inhlabathi ivunde endodeni ukuze indoda bese iyamila kuyona. You know what bethi ake ngibeke lento general mfethu. Mangabe bethu ufuna ukulahla abantu noma ukulahla umuntu permanent empilweni yakho, mnika ithuba lokuthi ube inhlabathi. Iba isilinyana mfethu. Iba isilinyana ube inhlabathi mfethu, umnika ithuba lokumila kuwena. Utheni ufundisa nje? Munika ithuba mfethu lokuthi amile kuwe. Mengamili mfethu mkhiphe enhlabathini. Ngoba uyimbewu engamili. Uyimbewu ekade yafa mfethu. Oh my God. Bekuthi made bethu abazali bethu mebetshala sibabona betshala. Afika tshala umbila wakhe. Metshala umbila mfethu enhlabathini bese yawubona umbila ukuthi awukhuli kahle ngathi uyidwalf unenkinga. Bese yabhekisisa ukuthi ngabe inhlabathi noma ngabe imbewu yini bese yonakela. Ubheka into embili. Ubheka into embili mfethu. Asinabuka uhlangothi olulodwa. Sometimes sibuka uhlangothi lamadoda kanti konakela inhlabathi. Ngoba inhlabathi mayonakele mfethu ngeke izimile indoda. Ake sibe abantu besifazane silungisa inhlabathi yethu. Ake sibe inhlabathi before sibona amadoda uthi ayamila ngithi. Ngoba kunendoda engeke imile kuwena umuntu wesifazane. Kanti awuyona inhlabathi elungileyo. Le ndoda okade uyigxeka uthi ubudoda bukho. Kanti ubudoda bukhona. Izomila kunomathemba. Kunosipha imila. Kodwa mayifika kunomathemba ifika imila. Ake sibheke umuntu wesifazane uyinhlabathi mfethu. Ingakho ngikhuluma ngoba siye enyangeni abantu besifazane. Next month ngizobe ngikhuluma ngabantu besifazane. Ngizobe ngithi go deep enhlabathini yobo umuntu wesifazane. Mangabe mfethu umuntu umnika ithuba lokumila mfethu. You know what mfethu ukuthi into edala mfethu ukuthi mangabe kade ngiphila kunomuntu wesifazane empilweni ongisizayo noma ngishadile naye ngiphume ngithi useless mase ngihlukene naye ingenxa ukuthi angikaze wanginika ithuba lokumila. Akazange angifake enhlabathini mfethu. Kodwa meka ngifaka ithuba nginika ithuba lokumila kwangamila mina. Ngithi kwakuumuntu wesifazane olungileyo. Kwakuyimi.
owayonakela Mangile ngoba nganikwa mfethu ithuba lokumila qaphela uma unendoda indoda iyimbewu indoda ngiyayicacisa namhlanje indoda umuntu wesilisa uyilenhlobo omaziyo ukuthi umuntu wesilisa onama qualities omuntu wesilisa kodwa indoda mfethu imbewu mofuna ukubulala indoda yakho noma ufuna ukubulala indoda ishake inyakazisa indoda mfethu ayiphumi kodwa indoda iyafa kusala umuntu wesilisa indoda mfethu ayiphumi kunamadoda asafa asekwasala abantu besilisa ngenxa ukuthi abazange bayithole inhlabathi yokumila namhlanje mlalelo ligwa FM umuntu wesifazane namhlanje bayinhlabathi milisa imbewu ungasheshe umlahle umuntu nika ithuba lokumila ukuze mengamili umlahle permanent. God bless you.